sebefundile. Ngike ngasho ukuthi uma ngabe ubheka kuona wonke amazwi akhulunywe nguJesu, kodwa uma ufika kulezwi ilona lodwa izwi elithanda ukuthi libe ne-twist noma elithanda ukuthi lingabekwa ngendlela eqondile. Ilona lodwa elidinga ukuthi kube nencazelo. Asibuye-ke sizame ukuthi-ke sixazulule la. Ngifisa ukuthi mhlasimbe ngaphambi kokuthi ngiqhubeke ake ngithathe kuleli humusho engiliphethe la. Kukhona elinye lehumusho engilithandayo la langale ngaphesheya. Ngifuna nje uverse 34 yena yedwa othi ngalo iqa lesithoba wadazuluka uYesu ngezwi elikhulu esithi Eloi Eloi lama sabakthani, okungukuthi ngentetho evakalayo Thixo wami undishiyelani na. Hallelujah. Sibuka-ke labazalwane izwi lenkosi uma sibheka la abazalwane bakhulumile ukuthi sibuka uJesu uma ngabe bembethela noma bemkhaphela. Uma iqala indaba iyaqala uJesu ukhuluma nje kahle uthi baba bathethelele. Akunankinga yonke into iqondile. Kodwa sithi mangabe silibuka izwi lenkosi uma ngabe ubheka u33 lapha lithi izwi lenkosi. Uma ufunda kahle lithi izwi lenkosi kuthengo 12 emini. Uma ku12 emini yonke into yashintsha. Sonke isimo sashintsha kwaba mnyama ezweni. Oh haleluya. Ngiyasho kuba umzobe ukuthi uthathe ama-hour amathathu usuka 12 kwayosha u3 ntambama. Nathi-ke indaba la yenzeka khona yenzeka ngasikhathini, yenzeka maku3 ntambama. Uma ngabe kushaya u3 ntambama ufinyelela lesi sikhathi la uNkulunkulu esuka kuJesu. uJesu uyabuzwa nobuhlungu bokushiywa. Kunento engiyibukayo-ke labazalwane lithi izwi lenkosi Eloi Eloi lama sabakthani, okungukuthi in other words liyahunyushwa leli verse. uJesu uma ngabe ekhuluma kokuqala ukhuluma ngolimi abangala-understand. Uma ufunda iverse elingezansi lapho liyasho ukuthi ukhona basho bathi hayi ubizo eli. Ngenxa yokuthi babenga-understand ukuthi kwenzakalani manje. Kodwa uma ngabe kuhunyushwa kuthiwa uNkulunkulu wami ungishiyelani na. Lona lothi izwi leli lihunyushwayo. Ngiyayibuza ukuthi weJesu kungani ukuthi uma ngabe sofinyelela la ukhuluma ilanguage abantu abangayi-understand. Impendulo engiyitholayo iyi-1 ukuthi vele-ke lokhu bengasabhekene nabantu kodwa bese kubhekene naye uqobo ukuthi uyashiywa. Zimbili-ke izinto engifuna ukuthi ngizisho bese ngiyanyamalala la kule ndawo. Ngifuna ukuthi bawubhekene nesitha akhuluma ilanguage esingayi-understand kodwa bese yi-understand uNkulunkulu. And futhi kufanele uku-understand wena ukuthi sekufikela isikhathi sokushiywa. Suka esiqukweni bese ukhuluma ilanguage uNkulunkulu azoyi-understand. Hallelujah. Hallelujah. Uma ufunda incwadi yabahluleli uchapter 16 verse 28 kunendoda engiyithandayo lapho elithi izwi lenkosi amehlo